Kuludu khalatha sekhona sengephakathi kuyona channel ehamba phambili radio ingeze lemigama ngifezekwa uthuthunga ngakhumalo bathi iLast bona magumede ngale ukuthi mhlawumbe mawuthi usuku lakho lokuqala kule channel cela nje show ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi ke nokungilandela Facebook @radio inkezo nkansa kwethu ke usobishini umsakazo Ukhozi FM ukuthiwa kunophenyo langaphakathi olwenziwayo ngaye emva kokuphimisela amagama angamukelekile esakaza elisolweze lithole ngomthombo walo ngaphakathi ukuthi ke sokuqala uphenyo ngozimipho zimdolo kabiyela ushaya uhlelo lasemini danki 12 to 3 engakubambisana kanjalo noKing Sifiso usimdolo usola ngamagama washa semoyeni ngasekuqaleni kwenyanga lapha ezwakala khona evikela obe ngumphathi stage Ukhozi FM usibonge Ngcobo ushe emoyeni ethi abantu ukuthi kabamazi kahle usibonge kodwa ke kumele bazi ukuthi ke akasipetuli ke lokho kusho ke emasontweni amathathu ngaphambi kokuthi kwesulu usibonge Ngcobo kuKhozi FM lamagama ke awashe kwaze kwaba kabili esemoyeni okuyinto engamukelekile kuyena njengomsakazi uchaza umthombo eqhuba umthombo uthe kuningi okunye okubhekwayo ngozimdola njengoba ke kunezinto ezingasukunyelwanga njengoba wakwazwakala egxeka amaphoyisa ophikele NIU ethi abulala abantu engenzanga lutho lalokho akusho esemoyeni esakaza kulolo daba kwazi kwangenelela wayengqongqoshe wamaphoyisa uMnumzane uBheki Cele owakhuluma esemngcwabeni wephoyisa egxeka uzimdola ethinta uzimdola ngophenyo oluqhubeka ngayo ukhombisa ukuthuka waphendula kafushane wathi ke ubengakaziswa ngalokho inhloko yokuxhumana kwaSABC uMonisa phela uthe lolu phenyo luwumsebenzi wenkampani ezimele esuka ijutshwe yiSABC njengamanje ke njengoba kuyinto yenziwa inkampani ezimele esuka eshaqqa iSABC yona ibika kwiboard leSABC akukho ukudingida ngabasebenzi bangaphakathi uma kunophenyo olumthintayo lomsebenzi oyitoha ngeke iSABC likhulume nomunye umuntu wangaphandle noma ke esidlangalaleni kuchaza ummono unqabe ke noma esebuzisisa ukuthi ke ucacise ngalolu phenyo kodwa ke ukucacisela ukuthi kube ngafuni ukuliphika noma alivume qondana nje okujwayelekile izikhalo ngolimi okunenhlabathi zokusakaza jikelele kubikwa kwi-Broadcasting Complaint Commission of South Africa futhi ke ziphanya yile commission ke ngazokuthi zona ezihamba phambili ethinta umsakazo Ukhozi FM ozemdolo zimiphi biyela ukuthi ke unophenyo alwenziwayo ngaphakathi kulandela ukuthi ke akhulume amagama angamukelekile emoyeni.